ithemba ke esinalo ngaloshembe. Kodwa leli themba esinalo akusona isiqubulo. Isiqubulo sokuthi sinezimfuno esizozifuna. Mina ngifuna izindlu. Mina ngizofuna umgwaqo. Mina ngizofuna izinkundla zebhola. Mina ngizofuna amanzi. Cha. Akusona isiqubulo esikhulu. Kodwa leli themba esinalo kuloshembe uNkulunkulu esihamba naye. Ithemba elikhulu lokuthi lokhu kugula engihamba nakho kuzoqoba. Lokhu kuba okungembethe kuzokuchitha. Laba bantwana engizobacela kuye uzokupha bona. Lesi sibusiso engizosicela kuye uzokunikeza. Kodwa ke ezimpilweni zethu sonke njengoba sina kunesikhathi noma kunesikhathi ezisifikelayo. Ezinye sisuke sizilindele ukuthi zisifikele. Ezinye singazilindele ukuthi zisifikele. Kodwa zonke lezo zikhathi zithi uma seyifikile bese sibuya zedlula. Uthi awu ngeke ngabambeke igule kubuye kudlule. Awu ngeke ngaba nenhlanhla ngesonto edlule ngana amasentshana abuye adlule. Kodwa ke njengoba sihlangene silapha sonke manazathu. Kunesikhathi esisifisayo sonke ezimpilweni zethu ukuthi singedluli. Uthando lukaShembe. Yileso sikhathi esifisa ukuthi uma sesifikile sangena ngaphakathi kwethu asingabe sisasuka. Amen. Asingabe sisedlula leso sikhathi. Uthi ke umpostoli Paul uma ekhuluma la nabantu baseKorinte, abantu ababefana nami nawe sebasibekele lesimo. Uthi izimpi enibhekene nazo akuzona izimpi zokuthi nizwilwe ngamandla enyama. Noma ngabe yimpi engakanani noma ngabe yimpi emvelaphi. Akuyona eyokuthi niyilwe ngamandla enyama. Kodwa yimpi yokuthi niyilwe umthandazo. Noma isiphi isimo obhekene naso asingakho ukucabanga kwakho, kodwa leso simo kufanele usinikele kongaphezulu ukuthi Nkosi lokhu kuvivinywa kwami okubhekene nami njengamanje akukhona okwami kungaphezulu kwamandla. Kodwa ngikunikela wena noma ngabe uzibona wena ukuthi ungaba nawo amandla ukuthi ngingabhekana nale ndoda baba. Ngoba izimo esibhekana nazo ezinye zidalwa abantu esihlalisene nabo kulomhlaba. Ezinye zazo zidalwa izimo esihlangabezana nazo ekuhambeni kwethu. Kodwa zonke uma sesiyiqoqela ndawonye azona izinto zokuliwa ngamandla. Izinto zokuliwa ngamandla. Lo mthandazo ke amandla awo siwathatha kushela. Uthi Nkosi ngivuse ngehora le-12 ngenze isiguqo. Ngivuse Nkosi ngehora le-4 ekuseni ngenze isiguqo. Ilawo mandla ke asihlanganisile njengoba sihlangene. Asihlangene ngokuba uGoliath. Cha. Shembe akaze athunywe kwelasezantsi ukuzokwakha oGoliath. Kodwa wathunywa kubantwana ababedukile abayithina ukuzobabuyisela endleleni yakhe. Indikimba ke noma ingqikithi yale ncwadi kade sifunde abasebenzi.
ithi umpostoli uPawule ufike abantu benhlaka eKorinte, ebandleni laseKorinte. Sekukhona abangasakhonzi uNkulunkulu ngendlela efanele, esebekhonza isiqu somuntu baze badlule uNkulunkulu ukuthi akasekho uNkulunkulu kodwa thina esimkhonzayo yini. Kukhona ubudlelwano phakathi kobulili obabukhona besilisa nesifazane, kuwubunuku. Abantu sebephelelwe izimilo. Wafika wathi cha, awukho umoya ongaphezulu eningaba nawo wokuthi nikwazi ukusiphatha ngokulahlekelwa isimilo ngaphandle komoya kaNkulunkulu. Ingakho ngithi amandla eninawo okunqoba idimoni awakona amandla omoya. Uthi uma ubheka kulabo abaseKorinte, ngithi abokuqala, abaseKorinte bokuqala, isahluko seshumi nesithupha, ivesi leshumi nantathu. Uthi ma ekhuluma umpostoli Pawulo, lindani nigxile ekukholweni, nibe ngamadoda, nibe namandla, konke enikwenzayo akwenziwe ngothando. Lindani nigxile ekukholweni, nibe ngamadoda, nibe namandla, konke enikwenzayo akwenziwe ngothando. Noma ngabe kuthiwa siyahamba, siyazazi ukuthi siyaphila sisenyameni, umphefumulo, umzimba uhlangene nomphefumulo. Kodwa leyo mzimba akuwona owokuthi ugqilaze ukuhamba ulwa izimpi. Umzimba wokuthi lo mphefumulo okuwona kube yiwona umphefumulo owulawulayo ukuthi senze intando kaShembe. Sihlangene ngalokho-ke mina. Asihlangene ngokuxhwaka, asihlangene ngokuthule, asihlangene ngokungcono, kodwa sihlangene ukuthi umoya kaShembe usibizile wasibopha ngabhando linye wathi asize phambi kwakhe. Uma sesifikile phambi kwakhe asithobele, sikuvumele ukuthi iwona ozosibusa izimpilo zethu. Kungabibikho okunye okuzongena phakathi kwethu nawo. Inkosi yasePhakameni yayijwayele ukuthi uma ikhuluma ingakhohlwa ukuthi uma kwenzeka isifica isikhathi sokudlula komhlaba, ingemuva ezobe ilishiya kuzosala kwenzeka. Ukuthi uma esehamba ukuvela emhlabeni into eyayimkhathaza ukuthi uzosala kuba niba yini nina bantwana bakhe amaNazaretha. Kodwa-ke uthi ngesinye isikhathi wahamba wayolinda emzini wakhe waseThemba. Uma kukhuluma ilanga lixoxa ngobaba mkhulu. Uma ayilindile emzini wakhe waseThemba ayengafuni lutho oluzosondela eduze kwakhe, into walinda izinsuku eziyishumi. Ukhuluma noNkulunkulu, uyambuza ukuthi Nkosi, ngiyazi mina usuthe angize kuwena, usungibizile. Kodwa ukuza kwami kuwe, inhliziyo yami izobe isele lapha emhlabeni. Ngicela ungikhulule kuleyo nhliziyo ukuthi ngihambe nayo ngize nawe kuwena. Izobe isele kulabo abantwana bakho obuthe angizobagaya, bazosala babe yini? Emva kwami bazosala babe yini? Kuthiwa ehleli lapho uMbombela, lo muntu owayemlethele amanzi okugeza wayefike washiya eminyango, angangeni endlini, washiya iphuma awathathe ageza abeke indishe eminyango. Nowayemlethela amanzi okuphuza, ngoba kuthiwa wahlala izinsuku ezimshumi engahle ephuza amanzi kuphela, wayefike wabeka eminyango aphuza. Besekhipha isizo ngoba okwakhe okwakukukhulu kakhulu ukuthi njengoba uNkulunkulu esezimbiza nje
noma esembizini nizosala nibe yini anizukusala niseniyiwonqulu zisobala na kodwa ke uNkulunkulu emuhle kwamphendula cha emva kwakho ngibona idwendwe ezamaNazaretha kusuka kwabheka phezulu ukuze kushaya isigcawu phesheya uthi akuzukusala kuphinde uNazaretha ngokuhamba kwakho kwase kumkhulula-ke lo noma selifika ilanga sithatha umsebenzi kaNkulunkulu nalo lifika kuleso siqiniseko sokuthi lobu uNazaretha abusoze babhidlika. Amen. Ngisho ngabe kuthiwa sekubanjwe ngumsingizane kodwa uma kusekhona labo bantu ababambe lo msingizane kuphelele. Amen. Asibe yilabo bantu-ke amaNazaretha. Amen. Ababambile lobu uNazaretha noma ngabe kuthiwa sikubambe ngechopho lengubo kaShembe kuphelele lo. Uma nje singazokulandela umuntu uma lokhu kuhamba kwethu kungazukusenza basilandele umuntu silandele imfuno zomuntu silandele lokho konke akushoyo uthi inkosi yasePhakameni ikhuluma nathi ngila ukuthi yini engangivimba ukuba ngithi kunina phuzani utshwala ngoba akekho noyedwa ongangivimbela ningavuma niphuze utshwala ngoba ngiyazi niyangithanda niyangihlonipha kodwa ngoba uNkulunkulu akangithumanga ukuthi ngizosho lokho kunina ngiyazi ukuthi emva kwami angizona ningavumi nangelilodwa yila kube khona umuntu ondukisayo amen athi idlaleni inkulumo athi kuzwana amatshwala kudala amakhanda athi imani nize ningavumi lowo oyosho njalo phakathi kwenu nimkhiphe nithi babasuka phakathi kwethu akusafanele ukuba ubizwe ngokuthi ubaba wethu ngoba usuphambene nemfundiso uShembe ayithulile ukuthi azoyisho nanamhla-ke njengoba ngimlapha kwenu nami ngisho njalo uthi ningathandi isiqu sami thandani uShembe ngoba kusasa kukhona into engizokugcoba ngayo ikhona futhi uzohlubuka ngoba wena awuthandanga uShembe uthande isiqu sami nto ngiyalithanda likhehla ngithanda ibandla yazo cha kuyeke lokho okwami ukuthandwa engifunayo ukuthi mina nawe sithanda uShembe amen kupheleleke lokho uma mina njengoba ngila nawe njengoba uhleli lapho athi uShembe uma ekubheka abheke amomothe amoyizele kuphelele ngoba uShembe uvela ezulwini uShembe akanasici uShembe akalenzi iphutha inkosi yehla ezulwini
let your love ngokuba izikhalo zethu zokulwa kakusizo ezinyama kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla ukuphilisa izinqaba sichitha izizitho nakho konke okujulileyo okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu futhi silungele ukujezisa ungalaleli konke nxa sekuphelile ukulalela kwethu. Izikhali zethu zokulwa kakusizo ezenyama. Lezi zandla uNkulunkulu asiphe zona nalezi inyawo uNkulunkulu asiphe zona nala mehlo asiphe wona awokuthi simdumise ngakho. Akuwona ukuthi sabe singena imizi yabantu sabe senza izinto ezingasile nokungasihambe sigijime singena yonke imizi senza ukuthakatha nokweba nokuphinga nokudlwengula nokwenza yonke. Kodwa okokuthi lezi inyawo zikuthathe zikuse phambi kukaShembe uyokhonza. Lamehlo ukuthi ungaziboni izinto zomhlaba kodwa kube amehlo okubona izinto zasezulwini. Kade sihlabelele sithi ufala Nkosi izindlebe zami ngingalizwa izwi lakho. Lezi izindlebe uNkulunkulu asinike zona ezokuthi sizwe izwi lakhe. Akuzona ezokuthi sihambe silalela indaba zabasokela zonke indaba zomhlaba kodwa ezokuthi elakhe izwi silizwe bese eyivala ekutheni sizwe izwi lalabo abafowethu nodadewethu abangafuni abazonda umoya wabo. Noma ngingakuboni
njengoba sihlangene la kaNkulunkulu. Amen. Kodwa-ke kunombuzo ukuthi uma ngase amuke ilangabi njengoba siphakathi kwalendlu, bangaki abangafuna ukusala bashe nayo indlu, bangaki abangafuna ukubaleka baphume ngaphandle isalisha yodwa. Kodwa-ke iy'mpendulo zikuthina ngabanye ngaphakathi. Abanye uma isha indlu besukuma bephuma bebaleka uzothi ngibalekela ukuyofuna amanzi ukuthi ngibuye ngizocisha umlilo ukuze indlu kaJehova ingashi. Abanye bazothi kodwa uma sengisha la ethempelini iy'ngane zami ngizozishiya nobani. Bese kwakhona abanye abazothi njengoba ngisha nje le ndlu izoba nentuthu. Le ntuthu ezobe isuka la izobe iya ezulwini phezulu. Iyobe ibheke emkhathini. Asazi noma ukufika kwa emkhathini izodlulela izifike la khona kuhlelo. Bese ethi cha, angishe nayo le ndlu kaThixo. Ukuze intuthu nomlotha wami uma sekusuka kubheka phezulu, ngithandazela ukuthi kuhambe kuze kufike kushebe. Kodwa mina ngokwami kwasemhlabeni ngithe mangicabanga ngathi awu angikwazi ukusha la ngibaleke iy'ngane zami ngizoyishiya la. Bese kwakhona ukuthi cha mangifele la le ntuthu ezophuma la ezobe iphuma emzimbeni wami iyona ezohamba ifike kushebe bese kufika nami ngihlala wavele umoya kuwona. Kodwa-ke lokho kukhetha ukuthi wena ufisa ukusha nendlu kaNkulunkulu ushela phakathi kuyona noma ufisa ukuthi ulande ibhakede uzogcina nayo. Uthina phakathi. Uthi uma ugula uthi angikwazi ukuya entabeni ngoba ngiyagula. Ngithi ngiyayiphinda lento engisho. Uxolela ukuthi ufele lapha ekolosini lakwakho. Nokuthi uyofela phambi uyohamba phambi kwashaka. Ngiyayiphinda lento. Ikuphi okungcono ukuthi uhambele phambi kwabangcwele kunokuthi uhambe uhleli wedwa unesizungu kahle. Umuntu uswele nomuntu ozokulethela amanzi okuphuza cha. Ucela amanzi okuphuza ukuze kuphuze ukugcina bese kuhamba. Awunayo. Kodwa uma uhleli phakathi kwethu sizobangisana ngawe. Uthi awu besihamba lensizwa kaShembe yacela amanzi yawanikwa yimina. Sekuthi-ke nami njoba isihambile nje ifike ingibekele indawo phezulu. Ikhumbule ukuthi njoba ihambile nje ayisezukoma indlela yonke ngoba yimina engiphe amanzi okugcina. Uzophe ubani mhlekwane? Uzowunika ubani? Ngoba sonke sobe sila esontweni. Uhleli wena wedwa kwakho. Ubani ozokuphuzisa? Ubani ozokufunza iphalishi yokuthi ube nomfutho ukuthi ukwazi ukuhamba indlela eya ekhaya? Ingcinyane inametshe indlayo ukwazi ukuhamba kubabayela uze ufike ekhaya. Uzonika ubani? Sina sobe sihleli nabangcwele. Sobe sihlanganyele nabangcwele abahlala belindile. Ulindile la ukhona nomlilo uthi uvama kumane kufike kulehlule. Singabavama-ke maNazaretha ukukhonza ukusalela ngemuva. Asifune nathi ukuhlale sizihlanganyisela nabangcwele. Lelo thuba esilitholayo elivelayo noma silimpintshe noma lingaphuli ukuvela. Silimpintshe ukuthi nami ngiyafuna ukuyobalwa nabangcwele la behlangene khona. Nami ukuze bangithelele ngobungcwele lobu asebebutholile kuShembe. Kodwa ngoba sabantu bomhlaba siyesikhethe lokho okuzobalula kithi ukuba sikwenze. Noma ngabe kuthiwa kuyosiphosa eweni. Sikhohle ukuthi uNkulunkulu ulindile uthi njoba kuyisabatha silinde sonke abantwana bakhe ukuthi abafikile phambi kwami ngibabone bese ngithokoza. Ngoba uyadumala ngezinto esizenzayo. Kunezinto esizenzayo ezizimdumaza. Kodwa thina lezo zinto sibe singakuthi
kahle uyiphatha kahle indlela lapho ukuthi Jehova uNkulunkulu wakho akucunuka uzokwenipho. Uyakhomba lokho ukuthi unakho ukucunuka ayabe nakho ngame nawe. Asizameke maNazaretha ukuthi lento emcunulayo uShembe siyiqhelise kithi. Asithelelane nesono, uShembe akasifuni isono. Amen. Asithelelane nokuba nenhliziyo enomona, nenhliziyo engeneliseki uShembe. Uyahle nasesihlabeleni sakho uthini liso ukuthanda lakho. Bakubeka izinhliziyo emakhaleni wakho empilweni yakho, bamfisele kumakhaleni. Asiyikhiphe-ke leyo nhliziyo uShembe asiyala ngayo ubusuku nemini. Ukuthi asingakwenzi lokhu. Ngoba lokho kuyisinengiso uShembe. Asenze into ethandwa uyena kuphela. Ukuze kusasa uma sesifika la indlela ehlukana khona simfice umkhokheli oyingcwele esilindile. Naso sonke isikhathi kufanele sikhumbule ukuthi uShembe uyasithanda. Nathi ngokunjalo asilibuyisele uthando asithanda ngalo kuyena. Amen. Singakhohlwa noma ngabe sendebe kangakanani. Noma ngabe sisebuhlungwini obungakanani. Kodwa sazi ukuthi ukhona umuntu ohluphekayo ngathi. Naso sonke isikhathi sempilo yakhe akanako ukubusa noma ukuthula. Uma thina sisezihlungwini usuke esebuhlungwini kanye nathi. Kodwa thina uma sisekubuseni siyakholwa ukuthi lo mbuso siyuphiwe ubani. Kodwa uma sisendlungwini yena esembusweni akakhohlwa ngoba uShembe akaze ngaba sekuhluphekile. Uhlale sekubuseni njalo. Kodwa lokho ukubusa kwakhe usuke efisa nathi ukuthi singene embusweni bese siyiqhelisa thina. Asisondelaniseke nombuso kaShembe. Ayikho enye into esiyaziyo manje. Ayikho enye into esiyaziyo ngaphandle kwalokhu kuhamba nesihlanganisile. Asihlanganisiwe ilutho kolunye. Sihlanganiswa uShembe kuphela. Asibambaneni-ke maNazaretha kakhulu kunakuqala. Simdumise kakhulu kunayizolo. Nakusasa simdumise kakhulu kunanamuhla. Ngoba sibonga nje ukuthi kukhona njengoba sihleli la singene enyakeni usuku lesithathu lo nyaka. Khona bangalibonanga. Wena uthi ulubone ngobungcono noma ungcwele. Cha. Ulubone ngomsa kaNkulunkulu. Lowo msa kaNkulunkulu utshengisa ngani ukuthi uyawubonga. Ngoba uyasho ukuthi wosebenza izinto ezisithupha kuphela kunesikhombisa sena. Uluka Jehova kuphela. uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. Njoba ungekho wena phakathi kwethu sikwazi ngani wenzani la. Lo musa-ke kaNkulunkulu asingawuthatheli, asingawubukeli phansi, asingaweyi. Ithi Msebe uma ekhuluma nami nawe, noma yini uNkulunkulu asipha yona singayeyi, noma ngabe wena uyibuka incane kangakanani, ukuphe ngothando leyo nto akuphe yona. Ukuthi fundisane abantwana benu ukuthi la manzi aphuma lapha empompini aphuma ngomusa kaNkulunkulu. Lo phefumulo abawuphe lezi zingubo abazigqokile uma bevuka baye esikoleni umusa kaNkulunkulu, ngoba uma engathandi bangahamba ngqondo. Lokho kufanele sikufake kubantwana bethu ukuthi yonke into akuwona amandla oyise kodwa amandla kaNkulunkulu. UNkulunkulu
ukuthi ubaba akathole into. Uma eselitholile lelo toho bese ekwazi ukuthi athole lawo masentshana azowathola, adlule esitolo athenge impuphu, abuye azoyibeka la egcekeni. Bese ngikwazi mina ukuthi ngenze iphalishi ngivuke ngesikoleni. Kufanele bazi laba abantwana bethu lapho ukuthi lento ela ekhaya amandla kaNkulunkulu. Amen. Nomusa wakhe, ngoba uma engathandanga ngavuka ngekho lutho. Kodwa ngoba uyena othandile ngezikhathi zonke-ke manazareti sihlale sazi ukuthi akukho muntu esimlandelayo, akukho muntu esimlandelayo nala madlozi okuthiwa siwakho Mshembe kuphela esimaziyo osenzela yonke into. Abantu abangasekho akwazi khona, kodwa kufanele njalo sibakhumbule. Singakhohlisana senze yonke into. Kukhona abantu abathi Thanksgiving Day basuke benzani abantu. Bese kuthiwa wena ungabusabakhumbula abakini ngoba uthi usukhonza amadlozi. Cha, singalahlisani. Abantu abangekho abawo asebahambile emhlabeni abakazi beba amadimoni, abakithi abakazi beba idimoni, angazi noma bakithi bayibona. Bonke abakwashembe sebehambile abakazi beba amadimoni ngithi. Amadlozi amahle futhi aphezulu. Okukhulu-ke ukuthi lo shembe esihamba naye ushembe ongafiki. Ushembe ongekho efeshini. Lento abeyiyona izolo uyiyona namuhla izobe eyiyona kusasa. Mina nawe sizoguga. Ofishaya isikhathi isigugu esidlule nomhlaba kodwa ushembe izobe lokho emile yakho. Hayi ukuthi ukhona nje, ngathi ukhona imithetho yakhe yonke. Yonke imithetho yakhe izobe khona ngoba vele ukhona umbusa wakho uhleli phakathi. Kufanele-ke sikwazi lokho ukuthi ushembe uyasithanda. Nathi masimthande. Isazelo,
Ukuba khona kwethu ngabanye asohlale sithandazele ukuthi sibe yisibusiso phambi kaNkulunkulu singabi isinengiso. Amen. Sicele nje uNkulunkulu ukuthi asenze ukuthi sithandeke uma isibheka. Amen. Konke ububi esizaziyo ukuthi siyikho angakuboni. Kodwa abone abantwana bakhe nje abahle abafanele ukuphatha igama lakhe. Kodwa-ke ngoba siyabantu bomhlaba asikunaki lokho. Thina siyeneliseke nje ukuthi uma sifikile ushembe phelele. Bese singazibuzi ukuthi kodwa njengoba siphambi kwakhe nje. Lento ebengiyenza isonto lonke ngaphambi bangize la. Bekufanele ngabe ngiyayenza. Uthini ngayo ngoba uyayibona. Ngoba noma singazikhohlisa kanjani ayikho indawo la ushembe angekho khona la sikhona khona. Phansi kwamanzi ungena emanzini usuke nathi indaba yaseDodi eAdam singayikhumbula la ingane yakhe ungene khona kusuka umphula. Amen. Yena bathi bamshiye esehhovisi ethi ngani cha bengihleli nawe uthisha omkhulu yena umkhiphi. Ayikho indawo la uzothi umuthi wenza into khona busuthi ushemba akekho. Indaba yendoda yeshumbu laleka siyazi kahle sonke. Siyayazi indaba yenkosikazi wesihlahla somdoko phansi kwesihlahla somdoko sobeni yamadoko siyayazi sonke. Akekho ongayazi bese uthi wena-ke ngoba nakho wena ushembe khona la angazokubona khona usuza phambi kwakhe uzoba umuntu omsulwa. Ngeke kwenzeke. Wena okwakho uba msulwa ukuthi ungayenzi ngempela into ushembe athi nakayithandi. Yibona ubumsulwa-ke ofuneka kithi. Lezi zinto ushembe athi asingazenzi. Yibona ubumsulwa-ke obuyosenza uma sifika phambi kwakhe asibheke asithande ukuthi vele abantwana bami bayayigcina imiyalo yami. Kodwa uma usazenza uthi ngoba vele ngesikhathi ngiphume ebusuku besebelele bonke abantu bese ku-12 angibonanga usuza phambi kwakhe sazala ngesikhathi. Wena zifundise ukuthi njengoba sengiyigqokile le ngubo emhlophe angayigqokeli ukubuka umhlaba bese ngihlanganyuka nawo ngiyaloza ngize ngiyofika koShepstone ngihamba ngawo ngigcwele emgwaqo cha bese uthi awunaka amaphola. Ungeke ngayembathe uhambe uzofika ePortshepstone kodwa uma wazi ukuthi yonke indlela oyihambile uhamba uhlonipha umthetho kaShembe kulezi zinto athe ungazenzi awuzenzanga. Ngoba kusizana ukuthi uyembathe uhambe uphula zonke umuntu ufike lokho umuntu awushayisa ufica umuntu ephethe ugoloko uphuze nawo usuphuza. Futhi abantu besinyama kanti bosinyama ngoluthi bese ngifile inyama ke ngibambe iqatha. Bathi hayi thatha. Kodwa ugqokele ngubo mhlawumbe ukusizaphi.
ungamane ungayembathi kodwa uyigcine imithetho kaShembe ungene phakathi kwethu ungayembethe kodwa wazi ukuthi imithetho kaShembe yonke uyigcinile phelele lokho kuye kunokuthi uyembathe usukhohlisa abantu ababukayo ukuthi nali iNazaretha kodwa ube wazi ukuthi ngaphambi ukuze la ngithe ukuthi ukuthatha isibindi kancane ukuze mangifika nami ngabe seba nawo amahlo shine ibhekise phezulu angazi ukuthi lento bayithandana abantu ngoba ngeke babone uma sebeyishayile bese qala hlini umuntu ukuthi yini ke ekujabulisayo kulo yilezo zinto okuShembe asihlukanisa nazo lokhu ukuhamba kaShembe ayikho into ezokuhlinisa uma ngabe ukhuluma ngakho ukuthi nje kuphela khona uhamba ukujabula uhamba ukusiza akhona uhamba ngokuchanasa uhamba okunomunyu nosizi ngoba usuke usuzifaka ezicathulweni zalo muntu omlandelayo ukuthi njengoba aphuma kwanontanda bathakathi wanqamula zonke lezi ngane engazi ukuthi uyolalaphi wayehamba elalaphi wayevuka adleni wayembathani bese kufikisela usizi uboneke namhla umsebenzi kaNkulunkulu somhlaba ngakho bese uthola udumana kodwa ke asiwulwele ngihlale ngimtshela abanazareth ngimcela ukuthi asiwuvikele hayi kodwa ngamandla enyama njalo umpostoli Paul lencwadi esifundile ukuthi lamandla enyama esinawo akuwona ukuthi silwele lokukholwa lokhu uhamba kwethu kulelwa ngamandla omoya ukuthi siguqe ngedolo sithandaza ukuthi nakho inkosi engaphezulu kwethu akuzona izitha zethu asinazitha thina sikobani kodwa izitha zokuhamba kwethu kuShembe bese iphenduka ke bayizitha zethu iyasihlabela ukuthi ngababheka abafowethu bonke bayizitha ke sicela ke uNkulunkulu ukuthi njengoba sihlangene kulomhlangano singena kulomhlangano kaJanuwari angasuki phakathi kwethu nathi singasuki phambi kwakhe amen noma ngabe siphuma siya ezitolo sazi ukuthi asihambi sodwa nangendlela esihamba ngayo sihamba ngendlela yokuthi sisentabeni sihamba ngendlela yokuthi siphezulu kwentaba noma ngabe kuthiwa isimo sokugcina ukuthi asigcina singayanga kodwa sazi ukuthi inhliziyo yethu njengoba silana nje siyibekele ukuthi sisentabeni uNkulunkulu asivikelele ukuthi phakathi siphezulu